uhlukanisele uNkulunkulu ngeminikelo yakho. Into ongazenzela yona ukumlinda. Amen. Asifunde leli verse ekufanele silifundile ke bazalwane, sihlale phansi mankoseshini ukuthi uzikhethela wena ukumdumisa uNkulunkulu. Malaki chapter 1 bazalwane. Malaki chapter 1. Cela senze i-reading sizoweqamela amavesi siphinde siye ngaphambili. Elokuqala ivesi esizolifunda from verse number 6. uJehova uyadelelwa, sisho kanjalo isihloko, indodana idumisa uyise nenceku inkosi yayo. Uma nginguyise kuphi ukudunyiswa kwami? Uma ngiyinkosi kuphi ukwesatshwa kwami? Usho uJehova Sebawothi, kinina abapriest befundisi inceku bazalwane enilidelela igama lami. Ngakho nithi silidelele kanjani igama lakho na? Ngokunikela isinkwa esingcolileyo e-altar. Bese nithi sikungcolise ngani na? Ngokusho kwenu ukuthi itafula likaJehova lidelelekile. Lapho ninikela ngesilwane esiyimpuphuthe sibe ngumhlatshelo, akukubi na? Lapho ninikela ngesilwane esiqhugayo nesigulayo, akukubi na? Mawusondeze kumbusi, silethe nje kwinduna yangakini, uthi uyoyibusisa bese nje uthatha nje ithokazinyana elidala eligulayo bese uthi hayi induna ngiyakubusisa. Mawusisondeze kumbusi wakho, uyakuba nomusa kuwe na? Uyawamukela na? Usho Jehova Sebawothi. Nayindaba manje ake ninxuse kuNkulunkulu ukuba abe nomusa njengokuba ninokunjalo ezandleni zenu. Uyawunamukela na? Usho Jehova Sebawothi. Sengathi kungaba khona phakathi kwenu ovala izicaba ukuze ningasabaseli ize i-altara lami. Angithokozi ngani, usho Jehova Sebawothi. Angikwamukela iminikelo ezandleni zenu ngokuba kusukela ekuphumeni kwelanga kuze kube sekushoneni kwalo. Igama lami likhulu phakathi kwezizwe ezindaweni zonke. Igama lami lishiselwa impepho kanye neminikelo ehlambulukileyo, ngokuba igama lami likhulu phakathi kwezizwe, usho Jehova. Kepha niyalihlambalaza ngokusho kwenu ukuthi itafula lenkosi lingcolile, lona nesithelo salo, ukudla kwalo sidelelekile. Nisho futhi ukuthi bheka ukuhlupheka bese nilincifela, usho Jehova Sebawothi. Niletha okuthathwe ngobudlova nokuqhugayo nokugulayo, niletha kanjalo iminikelo. Bengiyakwamukela lokhu esandleni senu na? Manje nayi indaba ubaba eseza ngaphambili. Umnikelo awusiwumnikelo, awukho umnikelo omncane. Into ebalulekile emnikelweni inhlanzeko yokunikela. Amen bazalwane. Umnikelo osuka kuma boyfriend, osuka noma umnikelo ongahlanzekile yiwona umnikelo athi ke uprofeti kungcono kuvalwe ini izicaba zase-altara ungalethwa. Awukho umnikelo omncane. Leli verse alisho ekuthini unilidelela ngokunikela ngama-10 rand. Iphutha lelo. I-10 rand elihlanzekile uNkulunkulu uyanamukela, liletha udumo kuye. Imali bazalwane i-10 rand, kodwa u-50,000 wama-drugs.
uprofeti uthi kungcono kuvalwe le ndawo kunoma kulethe u50,000. Okubalekile ukuhlanzeka kokuletha kuNkulunkulu. Amen. Egameni lika Jesu, uSunday School egameni lika Jesu. Siyambonga uNkulunkulu bangcwele nasemini simnika udumo, simnika izibongo, simbonga ngemvuselelo enkulu kangaka asihlele yona sibandla lakhe. Alibonge igama lika Jesu. Kusukela Friday ukhulumile uNkulunkulu phezulu kwempilo zethu. Siyambonga, siyamdumisa. Usazokhuluma futhi nantambama kuyisibusiso kinjabulo phakathi kwethu enhliziyweni zethu kuba sibe nomama futhi namuhla egameni lika Jesu. Cela sisukele sonke umama eseza ngaphambili ukuzosikhonza, sishaya izandla